Nina benkosi nina besile kulo lonke likaMthaniya ngicela ukunibingelela futhi kusayimini uFuyankeshe ngithi ke nje wanazi ukuthi kule weekend esuka kuyona bekukhona umcimbi omkhulu ama South African Traditional Music Awards ama SATMA imncintiswano ama award kaGoba siyajabula ke ukuthi kube khona nomcimbi bekade kunzima ukuhosta since COVID yenza izinto ezikanje but ke siwabongele wonke ama artist aphumelele na win izindondo lapha kuMaskandi ke umenzi simbonile uyithathile best newcomer kanti baphinde bahlonipha noKhuzani umfowamphongose bengithi ke mhlambe ke azowamaningi ama artist azowina sibonye nokwazi insela ngathi winini kodwa kuMaskandi amaningi ama artist awinile ngoba even the best Maskandi ithathwe vele umuntu bemfanele uSigebo Sentambo ngeke ngabona ipost ethi inkani yawina ayizi wina inkani kodwa ke kunengoma yangapha ngakithi ethi inkani yasebenza inkani sayibona kuMgabe neZimbabwe wayiphatha ngenkani sifuna sishintshe ke le ngoma sithi inkani yasebenza inkani sabona kuSigwebo indondo wayiwina ngenkani hayi kodwa uSigwebo akusiyona inkani ingoma iningi ayishaka kakhulu uSigebo Sentambo ingoma siyambongela ngale ngoma ethi asibuyele kuZuma futhi ngiyethemba ukuthi mhlambe mangafakwa yona ku top 10